Bona ilwane sihamba ngathi wabona ukuthi he needs a wife. There's a mistake. Ungamamaza umuntu uqediwe. Akakwazi ukuthi afundise ukufunda awe akaze abe nalo experience, ingakho wenza mistake, wabhedwa, walahla uNkulunkulu. So when Jesus come, he's come to restore abantu back kuNkulunkulu, ezolungisa nephutha elenziwe uAdam. Ingakwabeza ukuthi ehle azongena esibelethweni, azalwa, akhule, abe ngaphansi, afunde ukulalela, afunde submission, afunde konke. Now lithi iBhayibheli uJesu wehla wadela uNkulunkulu, wehla wathabatha isibo senceni, wehla waba ngaphansana weingelosi, wehla kwaze waba ukufa kwesiphambano. Now usasesiphambanweni ke manje uJesu. While he was there, uzwakala uJesu ethi exolela the sins of a paralyzed man, indoda eyayilethiwe, ilethwe ithwele ngombhede ngoba ingakwazi ukusuma, ingakwazi ukuhamba, kungathi ishawe stroke. Bayifaka, bayingenisa ngeroof ngoba ingekho indlela yokungena. uJesu uzwakala ume addressa the problem, wabona ukuthi uguliswa izono lo, wase address inkinga, wathi, "Your sins are forgiven you, izono zakho ithethelelwe." Umenza lokho wenzani? Uvezani ukuthi I'm not just a prophet, I'm not an ordinary man, but I am God, ngoba abaprofeti bakwazile ukuzenza imangaliso. So uJesu uNkulunkulu bakhe was not measured ngokuthi naye ukukhuluma nestorm sathula, ngoba bakhona uMose abazenzile the miracles. Ubona uMoses makona kubona uMiriam, kubona nomfowabe the priest, ulithi iBhayibheli washa uchoko uMiriam, kodwa lithi iBhayibheli wayomkhulekela kuNkulunkulu ukuba wayomxolisela kuNkulunkulu ukuba kusuka uchoko. But Jesus, he came not as just a prophet but as God in the flesh. What? "Your sins are forgiven you." Now sengithinta le part ukuthi who is this Jesus? Ubani lo Jesu? He was 100% God and he was 100% man. Now why kubalekile in this scripture ukuthi he was 100% man? He was 100% man, okusho ukuthi ukufikela ukusaba kwakumfikela lokosukelayo, okusho ukuthi ukulamba kwakumfikela, okusho ukuthi ukomela amanzi kwakumfika, ukukhathala kwenyama kwakumfikela, ngoba he was 100% man, ngoba uzosindisa abantu abasenyameni. He has come to be the example. Lithi iBhayibheli uJesu wabafela bonke abaphila, ukuze bonke abaphilayo bengabe sayiphilela bona, baphikelele yena uJesu wabafela. Now njengoba sesiphambanweni, he's standing for us. Umele wena, umele mina. Ngakufanele kume kufe thina ngenxa yezono zethu, but Jesus took our place. What? "No, they cannot die. I created them. Ngibadalile, kumele ngife for their sins." Njengemvu engenacala, lithi iBhayibheli wathula phambi kwama accusers kuma different courts. Akazange akhulume, he didn't say a word, akazange ayiphendule. Why? Because he was the type yemvu yomhlatshelo, ukuthi I cannot speak ngoba nemvu ayifani njengembuzi, angikwazi ukumemeza, kodwa fanele ngithule and take the punishment for the sins of men, ngithathe izono zabantu ngizithwale mase ngiyafa, ngoba the punishment, inkokhelo yesono ingukukhona kwekumele afe so that our sins, ukuze sibuyisane noNkulunkulu. And he decided, waphakamisisana wathi, "Ngizoya mina, I shall go, ngiyobafela." Praise the Lord. Now ngisengikule yokugcina ke manje, I'm closing. Why Jesus ethi engathi forgive, engathi "I forgive them of their sins"? Why ethi ngiyabathethelela izono zabo? Now these people afanele bathethelelwe abantu akade, number 1, belambile, wa multiply izinkwa, badla belambile for 3 days. He was concerned ukuthi sebehambe nathi isikhathi eside, wa multiply, wathi nani, bamnikeza the bread and the fish, wakwandisa, kwadla 5000 amadoda, kungabalwa abesifazana, abesilisa nezingane, abafazana nezingane zabo. So this was a provide, ufana njengama NGOs amanje, ukuthi akwazi ukunakela izidingo zeintandane zanana zabantu abaswele. Number 2, uJesu labantu abamjikelayo, abantu abaphilisa begula, begulela ukufa, wababeka izandla, wakhuluma amazwi, wathi amazwi amehlo akhe akavuleke babona. They saw the grace and the mercy of God isebenze empilweni zakho zabo through this Jesus. Kodwa when it comes time ukuthi abethele, because kwakumele ukuthi afe, lithi iBhayibheli wathandaza 3. 3 hours, 1 hour after the next, ethandaza umthandazo owodwa ukuthi uthi kulomthandazo, if your will, if it be your will, makuyingasiyo, makuyintando yakho, if it be your will, let this cup, asidlule lesitsha uma kuyintando. Why ethandaza umthandazo owodwa 3 hours? Uveza ukuthi I am in the flesh, I'm 100% man, ngiyakwazi nami ukusaba njengawe. What is the answer for fear? The answer for fear uthi ungena ngedolo uthandaze kuNkulunkulu, and then God will remove the fear. Now, number 2, the second reason uJesu ethesho lo mthandazo, uzosinikeza ukuthi masibhekene nento enzima yokuxolela nokuxolela abasonileyo. It's a different story mekuwena onumuntu, nakhona kunzima. There are two things very difficult, uxolisa nokuxolela. A test ukuthi ukholwa ngempela, fanele izinto uyiphase, fanele bakunyathele abantu, fanele bakuhlukumeze, ubenze kahle, bakwenze kabi, kodwa ukuze kubonakale uapprove ukukholwa kwakho ezulwini, you must pass ukuxolisa, you must pass ukuxolela. Sometimes uxolisa ungananga woniwe, because you know ukuthi lithi iBhayibheli, guard the heart, guard inhliziyo, ngoba out of the heart kuphuma the issues, all the issues of life. Ngamamazi ukuphila kwekholo inhliziyo, ingakho awukwazi ukubamba uJesu. I may be corrected, my Bible scholars now, thatha homework yakho ekhaya ukuthi kahle kahle uJesu makaxolelanga, if he didn't forgive them, wengeka yini ezulwini? Remember, he is God. Ngonishiya kanjalo now, kodwa I believe ukuthi njengoba sesiphambanweni, isikhathi sami siphelile bazalwane, cela ukuvala. Njengoba sesiphambane, esho lamazwi, uzosinikeza ukuthi nizoqondana nabantu abazonihlukumeza, kodwa ukuze nikwazi ukuxolela, number 2, uJesu uyasubmit ukuthi I am God, kodwa iBhayibheli wakuthi beka phansi uNkulunkulu, wambatha ukuba yiservant, wasithoba kwaze kwaba ukufa. Nakhona lamazwi uveza ukusithoba, uthi I'm submitting to the Father, I am not, I am equal to the Father, kodwa ngikubanga ukulingana noNkulunkulu. In other words, uthi manje I'm submitting ukuxolelwa kwalabantu, ngoba njengoba ngizofa, ngizofela bona labantu abangihlukumezayo. They could have, bebengakwazi ukuthi bangikhiphe mina, kodwa they decided ukudedelwe a murderer uBarabbas. That was not a problem, ngoba vele ngizosindisa noBarabbas, so vele kwakumele bakhethe uBarabbas, bangeke ngibulawe. Kodwa number 1, ngisenyameni, I feel kunento engathi angingabaxole. Ngiyayizwa into ethi bangihlukumezile labantu, ngiyayizwa into ethi I must abort my calling on the cross, ngingabathetheleli, kodwa angikwazi ukufa ngingayifezanga my assignment, ngoba abantu that come after me fanele basike iphathini yokukholwa, basuke kubantu. Umfundisi angakulahla, umuntu angakudisappointa, but Jesus, he remained true, wanqoba kwaze kuba sethuneni. That is why he is the example ukuthi musubhekile, submit your cares, submit ukukhathazeka kwakho nokuhlukumeza kwakho kuJesu. Usubmit ukuthi anginawo amandla ukumxolela, kodwa Baba, forgive them, ngoba abakwazi abakwenzayo. Baba, baxolela, abakwazi abakwenza. I'm submitting the matter to God, ngoba ngekhathi ngimkhulekele ongihlukumezile ukuthi akaxolele uNkulunkulu, there's something the Holy Spirit does enhlizweni yami efixa leya anger, efixa leya bitterness, efixa lela gqube kade selakhela enhlizweni yami, because I'm praying for the forgiveness ukuthi uNkulunkulu akamthethela even though engonile. Baba, bathethelele, ngoba bakwazi kwenza. Asimeni ngenyawo, I want us to pray. Ngifuna at this time uthandaze ukuthi uNkulunkulu, whatever wonile noma wonile, uphume namhlanje wenze a decision ukuthi I'm going to forgive. It might be difficult, but I submit the matter yokuthi ungonile, ngimthandaza ukuthi inkosi imthethelele, akakwazi. In other words, there was a spirit emdrivile kwenza leyanto, akazenzi kodwa uyenziswa. Let us all pray for lo minute, sengithethe sengiqedile. Ukhulekele inhliziyo yakho, uxulele lo muntu ocasukile, ukumbeke phambi kaJesu ukuthi Father, I forgive this person. Baba, mthethelele, kunzima kumina, but forgive this person izona azenzile against me. Ake sikhulekeni sonke. Father, in the name of Jesus Christ, the Son of the living God, we pray in the name of Jesus. Abaningi in our families abasilimazile, baningi emsebenzini abasilimazile, baningi even in the church. Church abasilimazile uNkulunkulu wethu, but we give the matter unto God. Sibanikela kuwe, uthi Nkosi, don't kill them, ungababulali Nkosi, bagcine, bathethelele ngoba abakwazi abakwenzayo, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Teach us also to forgive, teach us also to forgive labasilimazile, egameni elinamandla, egameni nalabo esibalimeze sifundise ukuyoxolisa. Siphe the grace to say, "I'm sorry, I made a mistake, ngikulimazile, but Father, ngibuyela kuwe, ngithi ngonile."